ngoba intando yakho yenziwe njengoba yenziwa nasemasulwini ngoba emhlabeni abayenzi intando yakho. Ayimkhulu haleluya. Intando kaBaNkulunkulu Ayikho ke. uma yenza umuntu ungenza umuntu ukuthi abe umfanekiso wakhe afuze yena aphinde akhonze yena. Moya umfana inye into efuna ubaba ukuthi abantu bakhonze yena. Ezulwini bayamkhonza. Ngikhumbula amadoda amabili angabafana beboshiwe entilongweni abosira. Nabese entilongweni bayakhuleka baphetha indoda engazani noNkulunkulu. Kodwa umlindi weyiboshwa. Kodwa yazana noNkulunkulu. Into eyenzakalile kube ngukuthi uma bethandaza abantu kwaze kwavuleka ijele yabe isisindiswa le ndoda. Iyavuka. Ngabe kaze ngavuka. Ungalindele ukuthi insindiso yakho uzoyithola babuli. Ngabe zokuvuka. Noma uzoyithola kumama. Noma uzoyithola kubani. Insindiso yakho ayikho la ubheke khona. Inye lapho uzoyithola khona insindiso. The day ingqondo yakho isebenza ifuna ukwazi ngendaba kaBaNkulunkulu ila uthole khona insindiso. Haleluya. Siyabonga bazalwane. Siyabonga bazalwane.